Umntwana njengoba ashona nje kwathiwa wathathwa amanzi akabulawanga amanzi imini wamthela ngamanzi ngoba ngifuna asuke phakathi kwethu nganginomona esuke phakathi kwethu dlelani umuntu phela lesikhuluma wakhuluma ngathi ukhulumani ngethoyisi nje wena nganginomona baba ngicela ungixolele nganginomona uthi angibona ngazi ukuthi uthanda yena kakhulu kunowami. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo. Namhlanje vashalo dadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula kumyeni wakhe. Sawubona njani? Yes, sawubona sesinjani. Ngiyaphila. Ngicela babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngibingelela abalaleli ababukeli emakhaya bonke. Ngisuka endaweni yaseMpangeni. Endaweni yaseMpangeni. Yebo. So uhlala eMpangeni noma uhleli la eThekwini? Ngiqashile eThekwini ngokwamatoho but ikhaya eSempangeni. Sempangeni. Manje ubekwa yini la lesi sihlalo? Into engilethele la bengifisa ukugonyuluka kumkhwenyana wami ngesimo engiphila phansi kwaso esingilimazayo. Engasakwazi ukukhuleka kusona. So bengifisa ukuthi ngiconfess umkhwenyana wami. Siqala kanjani lesimo lesi? Umkhwenyana wami sajola naye enengane ngaphandle saxabana ngenxa lengane. Sasukuhlukana kancane sabuyelana isimo sabe saba right. Ngase ngiyancenga inhliziyo sengikhulele ukuthi hayi ngihlisa umoya ngoba phela ngabe sine ngakhulela sesibuyelene kodwa manje inkinga ilengane ayizala ngaphandle engifice nayo. So lengane le ayizala ngaphandle ikuficile noma wayifici khona? Lengane ngiyifice khona. Uyifice khona? Yeah. Okay. So mina ngithanda ukuthi umkhwenyana abe nezingane ngaphandle. Ngithanda ukuthi nje njengoba But akasenjola wawungazi ukuthi unengane? Wayengangitshenanga wangitshela nje ngoba nakho sesiphila ndawonye sekunzima kumina ukuthi ngiqhelelane naye. So mase ngitshela vele sengiyamthanda nami uthando wami sekukhulile sengikhulela ngisakwazi ukuthi ngimdedele kanjalo. Okay, ungaqhubeka. So igcineni nalengane noma ngithi ngiyazama ukupretend ukuthi hayi ihlanganise nayo isimo sami besingangivumile. So ngase ngakhiqhinga lokuthi lengane ngibulale ukuze sikwazi ukuhlala nomkhwenyana wami nengane yami sobathathu kungabe bikho umuntu ozosiphazamisa. Lengane ebulawayo ineminyaka ngaka? Lengane ino 8 years. No 8 years. Ingane impilihlaniphile yebo. So uyayikuphazamisa kuphi ihlala nawe? Ibihlala nami nomkhwenyana wami. But ibikuphazamisa kuphi ngoba bisamncane? Besamncane but kunezinto engiye ngibona umkhwenyana wami azenzayo akazenzela yena umntwana lo. Akangazenzeli umntana wami ongenza ngibe nomona. Umntwana wakho umnganani yena? Umntwana wami obesekhulile. Besono 3 years. Beno 3. Yebo. Okay. But i-relationship yabo nje i-friendship ibingafani neyalo kalo wangaphandle. But then uba comparison kanjani umuntu ona 8 nomuntu ona 3? Ba comparison kanjani ngoba lo na 8 sekumuntu okwazi ukuhlala ukukhulume naye, lo na 3 usateketiswa usadlaliswa. Yeah, khona kukanjalo but umntwana lo na 3 naye usehlaniphile kufanele naye abehlale seduzane kwakhe. Kodwa umuntu uyaphuma uyahamba uzohamba nalo. Edrobheni uhamba nalo mdala. Lo wami nje hlezi kuthiwa hayi uzosobesambe naye. Ngithi ngiyabona ubuya nezinto ezinhle umphathele izinto ezimnandi akayidlayo lona lokuthiwa hayi usamncane. Kwaze agcina sengiphatha because usamncane kodwa akwazi ukuthi akwazi amtholele izinto ezomjabulisa naye. Kufanele maphathe izinto aphathe both sides, aphathe nalo aphathele nalo umunye. Uphuma wale nini ngani? Uma walenye bahlukana. Umesho ukuthi sabahlukana. Yebo. Okay, so ngiyakuzwa ukuthi ke namhlanje bengayiphathena leningane enye into ezoyijabulisa nayo. But ke na usuke wahlala nawe wathi hayibo myeni wami phela mphathele ibhola o phela mphathele iskipa. Ngoba abantu besilisa isikhathi ningabanaki. Bengimtshela kodwa mangikhuluma naye umbona ukuthi uyashintsha ebusweni.
uyashintsha ebusweni nje akabi mnandi noma badlalisa nje ambona ukuthi hayi akagxili kakhulu kulomncane kodwa ugxila kulo omdala. Okay, asiqhube nestory ingane kwenzakalani ngayo? So ingane uthe baba engekho esemsebenzini. Ngihleli nabo bonke lomncane ulele. Lomdala ukhona. Ngabe sengibeka amanzi ngebhodo. Ngathi ngithi ngiyamthela wangashona. Ngase ngibona ukuthi ongcono angibesane. Wenze njani? Ngamthela ngamanzi abilayo. Omthela amanzi abilayo? Yebo. Isihluko esingaka. Lento angifisa ukuyenzeka yengenza ngathi kuzokwenzeka same time mhlawumbe avusana shona avusana wangashona. Ngase ngivesane ngihlala phezulu kwakhe ngamqumbula umqala wathula. Imemeze ithini ingane ke nikubuka uyithela amanzi ashisayo? Yayikhala isimangenzeni mangicela ungixolele. Yo. Mangiyaxolisa. Ngaqunga isibindi nje ngavala nje amehlo nje ngathi nje methulile mhlawumbe soba nepeace sina sobathathu la ekhaya. But ipeace akuwena nodala ukuthi ingabi khona ipeace ngenxa ukuthi unomona ngayo. Yeah, ingakho sengiyisola sekubhlungu enhlizweni yami ngoba manje ngiyabona ukuthi kuyangilimaza nami egcineni ingakho sengifisa ukuthi ngiconfess kumkhwenyana wami. Nengane yabuya iyakhala emadlebeni. Angisakwazi ukukhululeka. Umkhwana wakho umuntu onjani? Umkhwenyana wami uyile ndoda lengakhulumi njalo. Akakhuluma futhi asheshe ukuveza ukuthi udiniwe. Uyathula nje kanti noma khuluma into sometimes angakuphenduli. Yeah. Manje umuntu kanjalo end up ngam-understand noma uyakuzwa noma akakuzwa kulento esumbikela yona. So ucabanga ukuthi yena masumtshalo ludaba uzoyithatha kanjani noma wengane ke nje futhi uzoyithatha kanjani le ndaba? Izomphatha kabi mangimtshela ngiyazi ngoba ingane yakho beyithanda. Bebezwana kakhulu ngiyazi umphatha kabi. So usu-ready ukuface jail time ngoba phela mina ngiwumzali nami ngizwa kuthiwa kubulawe yami ingane ngenxa yokuthi umuntu ufuna ukugcina umshado wakhe. Ngingambopha. Ngilindele noma ikuphi ngoba vele nami ngenza into engalungile ngilindele noma ikuphi. So ulindele nakho ukuboshwa? Yebo. Okay, so wena ke emndenini ucabanga bazofila kanjani ngoba phela usubulale isizukulwane sabo? Ngiyazi bazofila kambi. Kodwa ngingcono uma kuthiwa kwenzeka okwenzakalayo bebe sebelazi iqiniso ngoba kwayimina kuyangilimaza kusalale kunasebusuku. Kuyangilimaza noma kuthiwa mhlambe ngiyagcina ngokuboshwa kodwa mhlambe umoyeni koba ngcono umndeni ubusuwazi ukuthi ngenzeni sengijezela isono esesaziwa umphakathi nomndeni. So manje uready ukuthi uriske lo mshado ukuthi ke nokuvikela wona? Usungametana uphele ngoba hayi impilo inzima. Impilo inzima. Umazile nje ubaba wakhe ukuthi kwenzakalani. Mhlasimpe ngiyolapheka nami sengiyayisola okwenzakalayo. If wena kusuyaboshwa umkhwana wakho decide ukushada again. Nansi wena unengane. Ingane yakhe izohamba yohlala nawe umyeni. Ngeke ngize ngivume ngoba ngizobe sengisaba nami senze engasenzayo. Ukuthi mhlasimpe umakoti mangase umakoti wakhe umkhwenyana awumthola. Engayenza lento engayenzayo inganeni yakhe. Uyenze nini lena lento? Ngiyenze ngonyaka odlule. Uyenze last year? Yebo. Hayi no asemthinta uhusband simazisa lo daba. So ready ukukhuluma nomyeni wakho? Yebo. Sawubona. Sabona bhuti njani? Siyaphila njani sisi? Siyaphila. Ukhuluma noLungstar ka Black Life TV, uhlelo luthi sikhipha izimfihlo singawazi ukukhuluma? Ya singakhuluma sisi. Okay, la e-studio ngihleli nonkosikazi wakho uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalelo. Yebo. Ngiyabonga. Ngibambela nje. Sawubona baba. Yebo. Njani baba? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Baba bengicela. Yebo, ngizwa kuthiwa kunenkulumo lapho ofuna ukuyidinga. Yebo baba nginenkinga la. Manje angisakwazi ukuphila naye yangihlukumeza ebusuku angisakwazi ukulala.
So bengicela ukuthi ngikhulume nawe ngale nkinga sibonisana. Ngiyazi ukuthi kwaba intembi ebuhlungu futhi. But ngicela uxolo into engayenzayo umntanakho lengakufica naye. Njengoba shona nje washona ngesandla sami. Hawu. Hayi akuthani uyayidlalela nje. Wasanda nje kuyiphumela kade siphuma i-out siyayidlalela sisaqhubeka nakho ukuyidlalela. Manje leyo nto leyo angithi uyayidlalela. Cha baba kuyiqiniso kuyangihlukumeza kwayimina bengithi ngiyazama ukupretenda ngeqinisa ngiyahluleka. Manje ngibona kungcono ukuthi ngikhiphe iqiniso njengamanje. Umntwana njengoba ashona nje kwathi wathathwa amanzi akabulawanga amanzi. Imini wamthela ngamanzi ngoba ngifuna asuke phakathi kwethu. Nganginomona. Esuke phakathi kwethu dlelani umuntu phela esikhuluma wakhuluma ngathi ukhulumani ngethoyisi nje wena. Nganginomona baba ngicela ungixolele nganginomona uthi angibona ngathi uthanda yena kakhulu kunowami. Mina ngizwa lento yakho wena fanele usuke lapho kulama TV okuwona uze isikhulume nawe. Into ungasuka lapho uhambe kuma TV uzongitshela lenyongo leyo ngitshela yona. Baba bengisaba ukubhekana nawe. Ingakho ngize ngaphuma ngaphandle ngoba bengisaba ukubhekana nawe. Bekunzima. Wena woza kimi sikhulume le ayikho into ungakhuluma ngomuntu kanti ukhuluma ngenja nje. Akuyona inja phela le. Ngiyacela uxolo baba, ngiyacela uxolo. Ngiyazi imbi into engiyenzile. Umntwana ngamklinya kade ngiqeda kumthela ngamanzi ngoba ngifuna ukuqedela umphefumulo wakhe. Ngicela uxolo baba. Ungalokhu uthi baba kimi kungibhuqala uthi baba uthi baba kwani? Ubaba ubaba womuntu wena mina ngubaba wani wengane ehlinywayo. Ngiyaxolisa baba ngicela uxolo. Hayi wena kusafanele sikhulume kahle ufuna ufike kimi sikhulume usho la ma TV nama camera asale lapho uze kimi nje. Sikhulume nawe angizwa kahle lento yakho. Bekunzima baba ukuthi ngizele mina. Kunzima ukuthi ngibize umuntu omakhelwane noma owasekhaya ngimxoxele ngale ndaba bekunzima kakhulu. Yabona nje nalo sisi lo lapho lona olalele angazi yini la ilalele ngempela ukuthi ulalela uthi uzongitshela uyokuthumela into uthi khuluma nami lento oyikhulumayo le. Cha baba kusalaleke ebusuku bengifuna ngisize. Bengifuna ngisize. Cha besingaqondile ukudelela baba. Yini ubukise ngesithunzi sengane yami nami uqobo uye kuma TV uyokhuluma ngami kanje. Ngicela uxolo baba ngicela uxolo. Ngicela uxolo nasemndenini. Ungalokhu uyikhalisa lapho ubibitheka into engekho lapho anambulali. Wena umbulali wena uyena unkosikazi wami wena. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa. Wafika lapha mina ngokwensilo sengubo ngiyaqinisile dadewethu yababa. Angicela uxolo baba ngicela uxolo phakathi kwayo ngiyacela uxolo. Hayi into engizoyikhuluma nawe mina uphi lo sisi lo? Yebo sabona. Uwele sisi othuma lo muntu uthi azongihlambalaza lapha kuma TV hayi ubungambonisi ngani lo muntu ukuthi akakhulume nami ngasese ningayifaki lento kwa TV umuntu lo noma ikhadi noma yini. Cha umakoti wakho sikhulumile naye sambuza ukuthi usho yini ukuthi ufuna ukuhlala kulesi sihlalo noma angakhuluma nawe ngasese. Wasethi yena cha ucela ukuthi kena ayisho lana ngoba uyasaba akazi ukuthi uzomenzani. Manje mina nibona ukuthi isigebengu le siyasithatha nisibophe nithi asikhulume nami sikhulumani nami isigebengu. Angithi phela wena uzohamba uyovula icase mawukuthi udecide ukuvula icase. Seningihlambalazile lokho enikufunayo. Hayi ukuthi bekuhlambalaza bezama ukuthi kena apolice yakhe inhliziyo yaxolise. Oh axolise emva kokubulala kodwa ku TV yona into phela mina engicasulayo njengamanje emiyenzile nihlangene nobabili lapho nihlangene ngempela ngokuthi isithusi sengane yami nami siwe nje kalula kanjalo nje. Emva kwalokho bese ngihamba ngiyovula icala. No ngicela wazi kodwa ukuthi ka Black Life izwelana nawe kwangempela lento ayenzile unkosikazi wakhe ngenxa ukuthi uzama ukuthi nibe nodwa nengane yakho lenenye i wrong kakhulu.
asikho into ayizamayo lo uyangibribe ukuthi ngingayi emaphoyiseni uyangibribe lo ukuthi ngingayi emaphoyiseni ngalento ayenzile unamangaki Ngicela ukubuza ke uzoyivula kodwa icase? ngeke ngingayivuli ngizoyekelana ukuyivula umbuzo womuntu longibuza wona Cha ungayeke uvula icase umuntu abulala ingane yakho mina ngokwami ngayivula kodwa phela ngithi nishadile ngiyenze ukuthi wena uzothi ufuna ukuyigcina emndenini. yenze leyo nto uzovula mina icala lo kufanele aboshwe lo akuyena inkosi baba umuntu ngubaba wakamufi mina amkhinye yena yina ngasho ukuthi baba womufi nithi nyelewe ungagayidlele lo Hayi no ngiyakuzwa kodwa ukudina kwakho and siyakusupporta nathi la ka Black Life mawukuthi uyovula icase. Hayi wazwa ngicika umfazi uyezwa Siyaxolisa kakhulu. Hayi kulungile sesikulungile ngiyakuzwa. Hayi siyabonga kakhulu ukuthi uthathe icall yethu. Okay, bye. Uzizwa unjani? Kusanzima sisi. Kusanzima ngoba angazi noma umeqhamuka la noma uzongibulala noma uzongenza kuphi. Kodwa nangethu uzovula icase. Okusho ukuthi ngiyazi akuthinti uzokunikela emaphoyiseni. So kusho ukuthi umshado wakho uphelile. Kumele ngingamukele kanjalo kumele ngitshele lokho kuyimanje ukuthi ngomshado nje kuphelile sengiyinto yobolulejele. But ke uthini ke kumama ohleli lapha ekhaya ohleli nengane ngaphandle ezalo umunye umama ngaphandle uthini kuyena? Ngisuka omama komama nje special abashadile uma ufica ingane emendweni cela ukuthi uyithande ngaphezulu kwalezi ezalo wena uyinikeze nje uthando ungayihlukumezi ngoba kahle kahle uma usukuthanda ubabwayo kufanele uthande naye ingane ungayihlukanisi nobabwayo ngoba uma ungabe ungayivezela uthando kusho ukuthi nobabwayo awumthandi. Yacela nje nisithande nje ngendlela ebonakalayo izingane ziyisiphiwe ingane soyengenacala uma umzali musubulala ingane engenacala usukuyibophezela wena usukuyifaka esihogweni so siyacela nje ukuthi ninakekele ngempela izingane nifice emshadweni. Yeah, siyabonga kakhulu. Yo, niyezwa ke emakhaya ukuthi ke na usisi wayibona ukuthi ingane isiphazamisa emshadweni wakhe, wabona ukuthi ke naka ayisuse. Akukho lokho ingane uyuthando, ingane iyathanda ukuthandwa, zonke ingane ziyefana whether izalo wena noma izalo wena. Kodwa ku Black Life TV siyabasupporta bonke abantu ke nabadinga usizo with regards to imethe kanjeni ukuthi ingane ingahlukumezeki, ingane ifanele ihlezi sendaweni la izothola khona uthando. Siyacela ukuthi ningakhohlwa ukuregister lapha ku EasyBet nifake nje icode uBlack50 kulungisa ngithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Is there Black Life